asifuni agenda yamakapitali yathena bulalo Krista asifuni agenda yamakapitali yathenda yamakapitali yathenda yamakapitali sithola imali yokubuyisa back kubantu asithatha abantwana babe amakhapeta baklina ama-building kunekliniki example eliyondeni ikliniki leyo kodwa uyasaba ukungena kuleyo kliniki ngoba umntwana around i-maintenance nje i-vegetation yagcina ukwenziwa ngonyaka odlule. So uma uya kuleyo kliniki uthemba kanjani ukuthi uzophila uyibhekile nje ayiphili yona kodwa ifuna ukuphilisa wena. And akusiyo iproblem yekliniki, iproblem yabantu esibakhethile sathi abaphathi bengena capacity yokuphatha, because all they are looking at umtshontsha. Kunabo billion abanyamalalayo kule city yethu kulo masipala wethu. Otho billion banyamalala. Sine issue yama chemical toilets bayazenzela. Actually ba encourage ukuthi kungabi nama toilet kanti bazofaka lama toilet okuphuma ngawo imali. Yizinto ekufanele siyifake emacongress ivale thina. So enginika kona njengamanje Maqabane ngininika umphako ukuthi mangabe sihamba senza i-door to door khuluma ngalezo zinto mawufika kwi-door to door. Yes sola umsholozi kodwa kwi-local government abantu abafuna ukuza umsholozi ngoba umsholozi uhlezi kahle sila khuluma ngezinto ezizothinta umuntu mabe kubuza ukuthi yini ozosenzela wena njengomkhonto uthi nami ngi-heartful ngaleso ukuthi engibona njengoba nawo heartful nami angikwazi ukuthi ngibe nogesi okufanele ngukhokhele kodwa mase ngukhokhela usekho futhi awuqeda ukuthola i-token lo gesi uhambile ukudla bathi uthengile after 2 days lo gesi uhambile kubone konke uzoyithatha lo mali because we are even struggling siphila ngabo 350. So those izinto enjalo Maqabane ifanele kufanele siyipreach emali yothudo nakuma recruitment. Asikho kwi-national sila local government sikhuluma ngezinto esizozenza. Ama-firm la kuzohamba thina hayi ukuthi kube ama-activists ahamba thina njengamakhansela la angenayo. Funeka sihambe silama-firm senze i-audit. Who's there? So that ukuthi qala nge-local before yolanda umuntu eMpumalanga leso skill awusitholanga yini la. So abantu bazosebenza because abantu mabesebenza yilabo bebelieve belibona uchange esilethayo as i-organization. So Maqabane umsebenzi mningi. This engagement is 1 to 2 minutes sazoyenza. Sifuneke siyenze solokho siyenza nje repeated sinalo 3 months and no 3 months awukho mningi mncane. We must do those engagement and singasigcini sikhuluma sodwa. Sibize nomphakathi masenza lo engagement so that alibone umphakathi ukuthi nali ikhansela noma umphakathi ehlezi nawe kule meeting mawuphuma uya ku door to door useyazi ukuthi sekufuneke ngiphume ngiyovotela ubani. So umsebenzi wethu i-task yethu akusikho i-task yethu lesiyinikiwe khona njengoba sikhethile ukuthi ukuhola kuphela. Yebo ngeke sisebenze mahala. Funa ukuhola but ukuhola is not ukuhola. Bayibizwa yini? I-gratitude, i-gratification yokuseva. Ungayithathi njengehola. We are getting i-gratification ukuthi siyabonga ngokuthi siwenzile so ke qhubeka ukwenze hamba ukhona utransport ukhona ukufona ukhona ukudla ukuze ubuye ngakusasa usisize njengomphakathi. So that's the kind of a mentality that we need to have as umkhonto. Sizoseva and in return siyabonga ngokuseva kwethu. Because once waqala ngokuthi umono uzothola leyo mali ngemonth end usivalele endlini bathi bayakufonela ukuthi ugesi awukho
ukhohle ukuthi usebenzela abantu. Awusebenzeli ikhansela eJeniston. Sisebenzela abantu. And you must be prepared, comrade, ukuthi njengoba unithathile nayivuma lento enithathile nisazosala neform lakhona i-acceptance form ekutshelayo ukuthi usikhomitha ini. Comrade, uma ngabe kuthiwa kushe indlu yomuntu ngo-12 ebusuku awusakwazi uma uyikhansela ukuthi ngilele. Vuka uye khona. Makushoniwe wadini yakho awukwazi ukuthi weekend yami le. Uhambe khona. Angeke kube nomncwabo evidini yakho, ngeke kube nomncwabo ewadini yakho wena khansela ungabi khona. Ukhonetha kanjani nomphakathi wakho? Kune kube khona bakhona aba-39 ikhansela lethu. Asingabi ilento esiphuma kuyo njengamanje comrades bangaka bethu la kithi abalazi ikhansela labo. Probably half wethu aswazi. Mhlawumbe masibazi bazi ngoba sikuyi-politics. Kodwa ordinarily abaziwa. Saza amagama. Ubagcina kuyi-poster. Namagama wabo. Namagama wabo sobona kwa. So umkhonto ke comrades wena to do things differently. Sithembisa umsholozi ukuthi hayi mangabe masuthatha lo masipala sina 5 years ukukhombisa abantu balo masipala ngeSouth Africa ukuthi besiyifunelane le-2/3 besikwafunelane lamandla. We're gonna be the best we can be. And comrades, let's be prepared ukufunda. Njoba siyongena siyazi ukuthi umkhonto ungena kokuqala komasipala. Asiye incwadini sithi unawo umasipala ama-programs okusidevelopha. Ungavilaphi comrades. Ukuze ukwazi ukwenza argument ezwakalayo kumasipala. Ukuze ukwazi uku-engage no-city manager, uzokwazi uku-engage ne-report. Thatha lawo makhosi akudevelophayo. Ngoba kunje manje kunamakhansela amaningi ahlezi lapha anikwa i-document engaka before kumasipala angakwazi nokuyivula. Yonke corruption iqashiswa lapha isayini umuntu ngoba akayivulanga i-document. So we must not do the same. Comrade, ngalo amandla ngithi siyanibongela kakhulu, siyabona kunama amakhansela